This is Makiwa TV, sinibingelele balaleli beMakiwa TV, isifiso somagalela lesi sikhuluma nani. Si live la eNkomponi. Niyazi Cooperation eNkomponi ke le kwakuyi hostela leli ke likaMasipala. Njengamanje ke sizobheka nje umsebenzi owenzakalayo la sazokhuluma asigijimisa sithatha sibeke ukhansela uMthembu waka Ward 11 la okungaphansi kwalo yolona leli hostela lase Cooperation. So ngena ngaphakathi sibheka izinto ezenzakalayo njengoba ubona nje siyalibona ucingo ngaphakathi, siyabona kufakwa icapha, siyabona kuchupa nogesi, kodwa ke ukhansela usazosithatha sibeke ukuthi ke kwenzakalani. Njengoba nazi ukuthi ke leli hostela ke leli ihostela lika Masipala. So Masipala ke uprioritize ukuthi ke aqale ngehostela lawo behlangene lapha nayo department yakhona lapha no province yaKwaZulu Natal yaka Human Settlement ukuthi ke benze lolu hlelo leli lokwazi ukuthi kuvuselelwe ama hostel. Njengamanje songena ngaphakathi ke sikwazi ukuthi ke sizwe nokhansela uMthembu ukuthi ke luthini udaba ngalomsebenzi ongako omuhle kangako oqalwayo njengamanje la. Sikubingelele khansela kuMakiwa TV. Ngikubingelele emagalela mfowethu, bingelele nababukeli ekhaya kwiMakiwa TV. Cha, sikhona nje lapha ehostela njengobusho magalela. Khansela, cha sondezwa lo msebenzi omuhle siubonayo la siMakiwa TV. Awuthi usithatha usibeke ukuthi kwenzakalani, kuqale phi lento enhle ngake yenzakalayo njengamanje? Magalela silihambile leli banga. Yes. Ngiyakhumbula nje ngo-2022 ngisanda ngena nami lo msebenzi wobukhansela. Yes. Bake bangicela abahlali bala ukuthi banezinto abayidingayo abangasayitholi. Yeah. Kwaba ubuzukuzuku ke njoba ku2025. Yes. Lolu hambo ngiliqale ngo2022. So ngokukhuluma ke nami ngoba phela ngiphethwe nabangiphethe emkhandlwini ukuthi abahlali bala abahlezi kahle, abanama toilet kufile nje kufile izinto eziningi namanzi bayasokola. So udaba lami ke base beyalithatha ke ngokuhlanganyela nabaka Human Settlement. Cha ngempela ke abaka Human Settlement bagcina impela into ke beyisukumela. Yes. So njoba nibona ke kunomnyakazo kumanje Human Settlement ebambisene noMasipala. So ingakho ke nami ngikhona ngigijima ngiyigadile le project ukuthi ayiqhubeke kahle, umsebenzi uqalileke. Ngicabanga ukuthi mhlambe yiviki lesithathu leli uqalile umsebenzi. Imaphi mhlambe khansela ama projects asethe kwenzeka nje la kulomsebenzi owenzakalayo la ngaphakathi, mhlambe uma ungasibalela wona nje ukuthi ikupho sekwenzekile, ikupho okwenzakalayo, ikupho kusazokwenzeka? Ngiyathokoza magalela. Osekwenzekile magalela belungekho ucingo at all. Ungena noma ungapi la uthanda ngakhona. Kodwa ke njengamanje bekampunzi edlemini kubiyiwe ke manje amasango mabili sekuyikhaya, sekusekhaya awusangeni noma ngapi, kodwa uyakhetha ukuthi ufuna ukungena ngenhla noma ufuna ukungena ngezansi ngoba amasango mabili likhona nje lingale ngezansi. So ucingo kweselifakiwe ngendlela ekahle. Okuqhubakalayo ke njengamanje ugesi nawo usuchupiwe. Chupiwe amapipe zonke izindlu. Amawindi nje ububona nje esagcwele uphathi kade efakwa kuthange. Nayizolo ke umsebenzi uqhubekile njoba kumanje sikhona la icapha ziyafakwa. Kufakwa zona ngoba phezulu kwecapha manje njengamanje nje icapha ziyaqhubeka. So okusazokwenzakala ke indawo yokugezela neyokuyikhulula, amashawa azokwakhiwa, ama toilets azofakwa nawo, kuzofakwa 2 awabesilisa, 2 awabesifazane, 2 amashawa, 2 ama toilets. Okunye okusazolandela lapho ukushintshwa kothayela, basazoshintshwa othayela ngoba izindlu eziningi ziyavuza. So kuzoshintshwa othayela kufakiwa abasha khishwa abadala bese kuyapendwa futhi. So njoba nibona indonga nje ngathi ayisekho esimini sezaqhwala kade yagcina ukunakekelwa le ndawo. So kuzopendwa ke ihostela ibe nesithunzi nayo, yabona kube kuhle, kukhanya ugesi. Sekusezandleni zabo ukuthi ke lentuthuko abayibonayo abantu
bayayigcina noma bayayivandalize bona uyabona so Yes. but ngibacelile ukuthi into zabo lezi abayigade Abayigade. uyabona so kungabe sekuthiwa sekhona isicaphe sesikhishiwe sekukhona iwindi eselifile anything nje sekuthiwa seyimoshakele nocinga baligade lungavandalizeki yonke into eyabo ngoba lento le bayithole kanzima akumina oqala engithema ngifika bakhala babekhala nakwabanye okuyinhlanhla ukuthi sekuthe nami mangikhala ngifika kulomsebenzi wokukhansela futhi ngakhala kwazwakala ngoba bayasho nabuthi abayazi lento yokubahlala la so nami ngibonge nje emkhandlwini ngibonge futhi naka Human Settlement bese ngibonga nani nje ukuthi niwubone umsebenzi engiwenzayo bese nithi Mvelasi awusichazele ukuthi lento yenzakala kanjani mhlawumbe Mvelasi mangathi ukudlula nje kulo impendulo oqeda ukunginika yona mhlawumbe bathi kwamasipala yini le yadibambile cause uHuman Settlement unalo lolu hlelo lokuvuselela amahostela ukuthi yini le bibambile isikhathi eside kangaka engena amakhansela ephume engena amakhansela ephume ngena amakhansela ephume wazongena uMvelase naku sebezwile bathi yini le yadibambile ukuthi bethinta uHuman Settlement ukuthi asondela abalekelele Mfethu angeke ngiphosise akaze ngibuza ukuthi yini eyayibabambile Yes. but ebibambe mina ngalesi sikhathi kuze kulunga manje from 2022 Yes. ibudget Okay. njoba wazi izinto zomkhandlu zihamba ngebudget ukuthi kuthiwa ibudget ayivumi but nje konke kuba kuyibudget Yes. Yes ibudget nawe uyasigalela ukuthi ibudget mawusutshelwe ngayo vele makuthiwa yikho ayikho into ongayenza so ngenhlanhla ke enkulu ke kushuthi ibudget igcina ivuma ingakho sila Mhlawumbe Mvelase nje okunye engakubuza ukuthi ke emva kokubona bebona befakela ucingo baqale bathi hayibo kwenzakalani la eCooperation emva kwesikhathi esingaka kuwampunze edlemini la naku sesibona kufakwa ivalo ayivale eceliwe noma ecoshiwe zintsha babukeli beMakhwa TV zintsha lezi ivalo lezi brand new. Yes bathi brand new elaphana ke bathi brand new from the box iqhaqwe plastikini namafastela mashasha nophathi mushasha awaceliwe amafastela aphilayo Mvelase mhlambe yini lento ekwenza ukuthi ube nogqozi nofuqufuqu lokuthi ungenelele uyiphushe lento yokuthi ke kuvuseleleke leli hostela ekuthiwa iCooperation selihlale isikhathi esingaka Magalela mfethu ngifuna ukuqamba amanga umsebenzi ongekho lula lo Yes ngoba abantu bagcina sebelahlekelwa nayithemba kuwe Yes ngoba ngithi from 2022 ufike ukhulume nabo bebengibiza ke imhlangano besihlala la Yes so ngibanika ireport ukuthi nakho kwenzakalayo so but bekuthatha isikhathi eside ubonti vele nje into yakho nabo kabasayiboni vele Yes yabona nawe uthi yabona into ezinciki ithemba nakuwe liya ngokushabalala kodwa kuthe uma sebeqala bengithinta nami abaka Human Settlement kanye nomasipala ngibaniki iupdate okunye phela nawe ubuye ungakukholwa Yes nami ngangibuye ngakukholwa okunye into mina uthi abadlali kodwa ngami kodwa ke namhlanje sila kodwa futhi bona abahlali bala ehostela ebese belahlelwe ithemba angeke ngiqamba manga bajabule bathi bona bayazi lento bayayiqala Yes baze bakumention angenile amanye amakhansela kodwa futhi bakuveza ukuthi ukunakeka kahle bebenganakekile kodwa noma nami bese kukhona lokho ukuthi ayi ukhansela naye lo ngathi hayi akulungi lutho antabazi ukuthi no kanti ngiyaphusha Yes yes bakhona abantu abakulekelelayo njengaye nje usitholwa ka housing kwamasipala bekuyena esigijima naye namanje engafika noma inini la so hayi siyabonga ngisho ngababuza abahlali bala abayazi lento Yes no abayazi kujabule mina ukuthi hayi ababecelile ngempela ngoba bekungikhathaza kakhulu ama toilets Yes bengikhathaza kakhulu ngoba bebesebenzisa le ndawo engalana ngaphandle Yes so hayi no bajabule kakhulu ngikhansela nje elingaconsi phansi kubona njengamanje Siyabonga Mvelase mhlambe nakhu seliyavela ke ithuba Human Settlement uzovuselela amahostela ehlangene nomasipala wabaqulusi mhlambe khona yini amathuba athe avela
kubantu bakhona la ehostel ukuthi mhlambe bebeke nabo iboard phekwetafula mhlambe nabantu emphakathini abanawo ama skills mhlambe njengakho nje kuba handyman ukufaka iminyango mhlambe ugesi abenza ugesi abazokwenza iroofing njengoba usasho ukuthi kusaqhubeka abangoplumber khona yina amathuba azovela mhlambe kubantu emphakathini kanye nabantu abakhona khona la hostel. Nayo umbuzo omuhle kakhulu Magalela. Hayi vele phela uma kufika imisebenzi kanje amathuba okucosha ayavela. Yes. So bakhona bathe bawathola amathuba ukuthi bakwazi ukuthi basebenze. Yes. Okuthe kwaphazamisa ke okwakula amagceke la esikuwo bavele baxabana bodwa. Hawu. Nje mabexabana bodwa kwagcina ke kuba nesiqumo sokuthi ingcono siyeke ukuthi sithathe khona la ngaphakathi because isifiso bekukuthatha khona la ngaphakathi ngoba abantu abaningi emahostel siyazi abasebenzi so sithi sizama bona ke ukuthi asikwazi ukufika nento kanje bese futhi sibakhipha inyumbazana kumele siqashe khona so kugcine kuthola abantu bakhona nje khona la ngaphandle abangahlali la ngokuvumelana ngoba laba abahlala la hayi futhi nabo bakunqamela ukuthi ngcono ke ngabibikho ke ocoshayo uyayibona ngoba balwa bodwa so ilapho nje kodwa bakhona abantu abacoshile bakhona lapha elokushini. Siyabonga Mvelase ngicabanga ukuthi kusamele kungenelelwe kuzoxoxwa nabo ukuthi alingaphunyuka iqatha lize lithathwa abanye abantu iqatha likhona mhlambe Mvelase khona ezinye inhlelo nazo mhlambe ezifana nazo lezi osafisa ukuthi uyiqhubeke uzenze emphakathini elunye nje lweinhlelo zama projects onawo ufisa ukuthi aphusheke abe impumelelo njengale esiyibona impumelelo yala ehostel. Maningi Galela maningi njengoba ngibhizi nami ngiyindoda ehlala up and down kuma nje ngibhizi ngiphusha ukuthi kuvuleke ama toilet eNew Worker namanye ama hostela nje bebona kunyakazwa la nawo ayanokha Mvelase nakho sala ngaphandle kodwa ke nawo aya ngwalibele nawo azothinteka nje njoba ithinteka le nawo azothinteka sengihlalile imhlangano nawo kade nginomunye umhlangano nje nenye hostela ngapha ngenhla nayo ikhala esifanayo ukuyishwa ke ukuthi bengiqala ukuhlala nabo leyo hostela leyo akufani nala la bangicela njalo councilor sondela so bona bebeqala ukungibiza ukuthi councilor usondene beze ubuza ukuthi yini ngali yana kwenzakala izinto thina ngapha sisele cha ngase ngiyakuveza ukuthi hayi labana abahlale bengibiza besho inkinga zabo nezicelo zabo bese ngiyayikhulumisa so nina ningaze nisho lutho kumina bathi bebengenalo lolo lwazi kodwa siyilizolo no human settlement kanye nobaba usithole wakamasipala sahamba sababona bajabula nabo ukuthi nje hawu babona kungena iminyango izobabheka nabo so ukukhombisa ukuthi ukhansela lento ababengibizele yona ngolesini ngiaction ngesonto ngiactionile ngayisa kubantu abadala ukuze bayisebenze bengasali ngaphandle so nginethemba lokuthi nabo kukhona abazokubona kwenzakala kubona. Khansela besicela isicelo lesi simakhiwa TV ukuthi njengabaholi bepolitiki sicela ukuthi ningayi ebantwini makuvotwa kuphela kodwa niye kubo ngisho sekuqediwe ukuvota seningenile yaphatheka lokhuzana khona bezokwazi ukuthi ngaso sonke isikhathi benikhumbule noma yini lapho bakhona. Mvelase sibonge kakhulu nje simakhiwa TV ngethuba osiphe lona sibonge nomsebenzi ophushayo uhlangene nomasipala no human settlement siyabonga kakhulu lokho esikubonayo siyafisa ukuthi sikubone kuqhubeka namanye ama hostela mfowethu sibonge kakhulu. Magalela ne TV imakhiwa TV nami ngibonga kakhulu lelo lisho linamandla lokuthi asingagcini sivotelwa bese emva kokhetho bese sicwila uyabona hayi mina ke ngingathi nje mina khansela umthembu hayi ngikubantu imhlangano ngiyayibiza yonke into ngibele ngabe ngiyayenza akukho ngithi ngishiya ngaphandle okusala ngabe kusala ngephutha uyabona so nabahlala abangale ekhathi bengicela angithi bayisigceme so igceme yize ezinginviteayo bese ngiyafika but imhlangano yomphakathi yona engiyibizayo so awukho umhlangano womphakathi esekeke ngangawubiza ngoba ngokonyaka nje imhlangano yeCouncil ameli ibe u4 iba quarterly kodwa mina ngiyaye ngibize more than that so that engage nabantu hlezi ngisebantwini nami ngiyayithanda leyo Magalela ukuthi asingagcini sivotelwa
emva kokhetho nya asabonakala kubantu hayi mina ngibize ngizofika yes ngibize ngizofika yingakho nje ngigcogcoma kangaka okubhlungu sisebenza thina imndeni yethu besigcinisala ngemuva gcina sekumphakathi ngaphambili kanti ke vele umndeni comes first kodwa makulomsebenzi ugcina ucabanga ngabantu obaholayo ukuthi hlala kubo abakubone ngaso zonke ikhathi ingakho ngitholakala emcimbini ngitholakala emncwabeni ngitholakala into endaweni eziningi kuyatholakala uyabona so that ngizokwazi ukuthi ngizokwazi ukudila nawo wonke umuntu so ngikhuthaza lelo nami magalela uthi hayi njengoba uthe singosopolitiki siyibo but asiyene ebantwini ngiyathokoza kakhulu siyabonga kakhulu simakhiwa TV ade sikhuluma naye uyena ukhansela uSS Mthembu khona ewodini Ward 11 sikhona kwesinye isiceme sakhe esikhona la Ward 11 hostela ekuthiwa iCooperation siyabonga kakhulu kuba la kubabukeli bethu bye bye